to destroy others. Yazi ngiyanikhulekela, may the Lord help you and may the Lord protect you. Ukuthi ingcebo noma isesezandleni zenu, qhubeke nimesaba uNkulunkulu. Angikhulekela abantwana bami, uNkulunkulu esenivulele iminyango, niphinde niseve futhi endlini kaNkulunkulu. Nibe submissive. Nikhuzeke, nithethiseke. That is the voice of your father. Yaba yaqala manje, yaqala manje yaba limited ukukhuluma nawe nokurebuka nokukhuza nokukuthuma because of what you have. Go and cry. Ukhale njengomuntu ongazuthi uzokufa kusasa. Uthi, "Lord, I cannot, I can lose everything. I cannot lose that voice."